Kufika uma endlini la engihlala khona nesoka lami. What a nice surprise. Ma, buwasho ngani ukuthi uyeza besokulungiselela kusho isoka lami. Uyilobola nini ngempela ingane yami wendodana? Sho ukuthi ngikipite kamnandi la. Kumnandi ngihleli kahle emkipitweni. Awe ma, umanaki Nkosi yami, Jesu. Ukufika kwakhe sekuzongimoshela lonke iplan. Kuzomosha yonke into lana ukufika kwamala endlini. Awusho ke ndodana, usho ukuthi wena lo mntanami lokho sekuphela iminyaka emibili umgqokisele ring ye-engagement. Umshada nini? Ulaka egqoka i-engagement. Sengiyabuzwa mina endaweni kuthiwa seloko wagqoka i-engagement. Hawu ma, angani umntanakho ngakhipha usuku lokuthi mina nabakhongi size lapha ekhaya kwakho sizolobola. Wangitshela ukuthi usagriva indaba yokuthi washonelwa umyeni wakho isakushaya namanje. Indaba usingashonelwa umyeni 5 years ago. Ngisagriva indaba ya 5 years ago. Hayi sho ukuthi ma indaba ezomela ilungiswe ke le. Ngoba phela mina nami ngiyamthanda umuntu wami, ngiyafisa ukuthi sishade. So ngizocela nje sihlale phansi silungise manje yonke into yakhona ilungi. Ukusho isoka lami lixoxa no future mamezala. Lalela lana ke ndodana, vele isona sizathu sokuthi mina ngize la ukuthi solungisa le ndaba yamalobolo. Hamba uyongilandela isulke lami lapha emotweni ngoba mina angihambi ngingayiphethe incwadi yokuthi wena nomalume bakho nizolobola umntwanami. Hawu Nkosi yami, wathi nginyamalele esixokwini. Angangiboni ngihambe ngiyolungisa lento once and for all. Mameshane, lo muntu futhi wangifonela ngalesikhathi ngoba ungitshela ukuthi ngingamfoneli ngoba emini indoda yakhe ikhona namhlanje. Hebana, ngilibambe lo cingo or ngizothi ngibamba lo cingo kanti kufonona le ndoda yakhe. Mina ngithi hello baby, ngiyamchatha emzini wakhe. Into engizoyithini mina le manje? Hello baby. Yini engathi awukho light? Kwenze njani sithandwa sami? Ngikhuluma nje sithandwa sami. Khona umala downstairs uzophoqa indoda yami ukuthi ibhale incwadi yokukhishwa kosuku lamalobolo ngoba uthi ihlala nami ikipite mahala. Ayingiloboli. Awungitshele sithandwa sami, lihamba kanjani lelicebo neqhinga othozo uqhamuka nalo ukuthi sizenzele imali yethu ukuze mina ngingangeni kulomshado? Ngoba ngufuni lo mshado sithandwa sami. Lalela, the clock is ticking. Iplan yakho kwamele isebenze futhi isebenze ngokukhulu ukusheshsha manje. Sekuyisikhathi sokuthi isebenze. Lalela sithandwa sami, lo yapulani loya kade nginawo awusebenzanga sithandwa sami. Kodwa ke asingaphela amandla. Khona omunye upulani engiza nayo. Ngiza nomunye ushuno heavy ke manje sithandwa sami. Ushuno osindayo kakhulu. Uthi ngivalelise sithandwa sami, nanguma esondela. Ngizocela ukuthi lo plan wakho loyo ushise impela uvuthwe sithandwa sami. Uyabona ke intombazane ndini engizalayo mina nomkhonyana sesihlanganisile iplan, sesinosuku lamalobolo. Wena ngiyazi usikhona intombazane involved. Hlukana nalolo soka lakho lentombazane. Umkhonyana uzokulobola. Kodwa mina Nkosi yami ukubhekene nami ngenzani kuNkulunkulu? Ngenzani? Hey, shiya uNkulunkulu phansi uyilungisele wena ukuthi lapha kwami kuzoyocula ubaba nomzane ngoba uyimisele lo mfana ngawe. Uyimisele kakhulu. Hey, angijabulile. Hayi kusazogijima imfene emini omakhelwane. Sithandwa sami, awungitsheleke. Ithini iplan ngoba phela naku indaba zokushada impela seyivuthiwe, ngizoshadiswa maduzane nje.
Sithandwa sami, ngizocela ukuthi lo daba lolu ungilalele ngama-ears avulekile. Ubambe indlebe sithandwa sami. Lalela. Kunomunye umeshenti engihlangane naye. Sithandwa sami. Lo meshenti lo ufuna ukuvayisa impahla phela ayihambise ko-Cape Town, ayihambise ko-overseas, ayihambise ko-Blue Bay, ko-bani Licious Bay. Nje ufuna ukuba busy lo meshenti. Pho thina sithandwa sami singenaphi lapho? Thina sithengisa phela idakamizwa. Ila esingena khona-ke sithandwa sami. Angithi mina nawe so business woman. Wena cela indoda yakho ikuphi imali sithandwa sami. Uyayibona-ke leyo mali sithandwa sami? Wena uzoyitshela ukuthi uzoqala i-warehouse. Le warehouse izophatha osofa. Abosofa bazohamba baye phesheya, bahamba ngomkhumbi. Baye kuphi. And then thina kulabo sofa lo muntu lo uzosinikeza impahla sifake phakathi kulabo sofa. Mangabo sofa ke sebehamba ngomkhumbi baya kuphi batransportwa ke nayo impahla le. Mina ngizwisisi nje yonke lento le izakala inobungozi sithandwa sami impela nje ngizwisisi. Khululeka sithandwa sami, mina ngizohandlisha yonke into. Wena okwakho sithandwa sami ukuthi nje wena ufike uvula i-warehouse bathathe yonke impahla efakwile impahla. Mina ngizohandlisha yonke into. Khululeka sithandwa sami. Sithandwa sami, ngiyacabanga ukuthi ukudla kwakho lapho kwehla kamnandi kumnandi ngoba ngipheke i-favorite yakho. Phela sithandwa sami sengiready ke manje ukuthi ngaliqala ibhizinisi lami. Ngicabanga ibhizinisi lokuthi ngenze furniture ngoba uyangazi ukuthi nje izinto nje ezinhle ngiyayithanda. And then le furniture ke sithandwa sami izohamba umhlaba wonke ishipwe overseas. Angeke ngiyithengisela ama-individuals, ngizoyithengisela abantu abanezitolo yabona into enjengalezo nje sithandwa sami. Nje ngizongena ngiphuma ngifuna uconnection, ngifuna izitolo nje ezofuna uku-order from mina. Ubaby ke ayithande i-idea yami, angitshela ukuthi izwakala i-idea enhle nje. Uyayisupport 100%, uzonginikeza le capital le engithi ngiyayidinga. Lufike kulanga la umuntu kaJumaima phela usithandwa sami usozolanda yonke lempahla nama drugs wabo abayithengile. Ayike lo muntu sesihlangene ke kuvunyelwane ngemali uzolanda impahla, useyithathile yonke impahla. Sengilindele imali ke mina kanjalo. Futhi imali uyiphethe, ngiyambona uyiphethe nje ngesuitcase eceleni kwakhe limile isuitcase. Ngimtshele ke mina ukuthi ngiyabonga bekumnandi ukwenza ibhizinisi naye. Ayike sengalithatha ke iphasela. Athi lo muntu cha imali angeke uzoyithathe. Angani impahla sengiyilayishile etruckini. Ngizokunikelana imali ngoba impahla isinga kumina. Why kumele ngikunikeze imali impahla isinga kumina? Ngithi mhlawumbe ubhuti uyadideka akazwanga kahle, angizwanga kahle mina mhlawumbe ubhuti uyadideka. Bhuti I'm expecting lo mali uqonda ukuthini ke manje? Ubhuti wabantu nje adazi inkani angitshengisa ukuthi imali angeke ngize ngiyithole. Mina ngize nje ngesibhamu sithi qhufu. Samthatha ubhuti wabantu ngenhlamvu samlahla phansi. Wathi uyagoloza uyabhalansa kwasho ukuthi inhlamvu isimshayile. Yo kwawinkunzi malanga yesigebengu uGabadiya woGabadiya. Hayike mangabe ngithi ngisatatazela Nkosi yami ngithi uJumaima lo obulale lo muntu wabantu. Sengiyambuza uyenzelani lo nto leyo? Uyenzelani thina siba babulali? Sithandane ezimbili nje ezifuna ukuba ndawonye. Mina angifuni ukushada nomyeni wami because umyeni wami angisithanda besilisa nabantu besifazane. Manje umbulalelani wena lo muntu? Athi uJumaima ayikhululeka mina nje ngimdubule ngomjovo ozomdakisa. Ngisho yabonisa kuphuma igazi la ngimdubule ngomjovo ozomdakisa. Lo muntu lo uzovuka emva kwamahora ambalwa. Ayike ahambe kuJumaima ayodeposit imali. Hayibo. Nkulunkulu wami. Yini engathi bangishayile nje lana? Why mangabe ngifaka le mali emshinini ilokuthi ithi ela. Yini ngathi banginikeza amaphepha nje. Hawu Jesu saze sadlalwa. Indaba ibe muncu kanjalo ke. uJumaima akabuthanga quthu ebusuku ubuthongo wahlala
ubusuku bonke ebheke le mali ecabanga ukuthi angayishintsha kanjani from being papers ukuthi ayithole kube imali yangempela, ngoba kuyacaca ukuthi la bashayiwe futhi bashawe ogabhadi abangempela, ayikho into abazoyenza. Ngicela ukunitshela-ke ukuthi uJumaima-ke imali le uyiphethe ucabanga iy'ndaba ey'ningi, iy'nto ey'ningi. Yazi ukuthini, khona lenye imuvi Nkosi yami, Nkulunkulu wami, khayibona le movie, ngabona abantu bathatha imali bayithatha bahambe bothenga ey'tolo, bathenga into ebizayo ngemali ngo-cash. Mase bayabuya lapha emva kwesikhathi bahambe bocela ilifandi. Mhlampe nathi singathenga sithenge base sicela ulifandi. Ngathi lizosebenza nje leli cebo, ngathi iqhinga mpela. Kuzomele sithole abantu amaphala, siwageze amaphala, siwageze siwaswenkise, mase siyawathembisa okuncanyana, ahamba asidilistibluthele le mali, adistibluthele imali amaphala. Ngitheme ngivuka ebusuku, bengingedwa ke endlini yami, ngavuka kulele isidumbu phezu kwami, ngasiphushela phansi ngakayiza. Hayi, kodwa futhi ngayibamba ngathi ngingathusi omakhelwane. Kanti lo muntu lona kade simjove simdubule ngomjovo. Lo muntu lona kanti usale sefa yini, ngoba phela uJumaima uthe lo mjovo uzovuka emva kwamahorana. Ngicela ukunitshela ukuthi ngithatha ifoni ngifonela uJumaima. Sithandwa sami, sekunenkinga-ke la endlini. Uyabona lo muntu le simdubule ngomjovo wokulala. Ngivuka ekuseni mina ulele ngaphezulu kwami, nama ngathi nje umzimba wami uyasinda, ngasikhona into engidakwe yiyona, into bengidake ngayo. So lo muntu lo mangabe ngivuka phezulu kwami, sithando sami akadutshulwe ngalutho lo muntu. Emlomeni wakhe bekade kukhona inothi elibhalwe imali ethizeni ukuthi impilo yakhe worth that much. Mina nesoka lami lentombazane sizoyikhokha lo mali. Hlanhla le indoda yami bingekho, ihambile bane trip emsebenzini ukuthi bayodlala kuphi. Athi uJumaima, lalela sithandwa sami, ngiyeza manje, ngicela ukuthi ungapheniki, uthatha upheniki nje, ulahlelele ushovelele, akusasisona-ke isikhathi sopheniki. Ngiyeza manje, sizoqhamuka necebo, sizoqhamuka nopulani sithandwa sami. Ima nje ngokuphenika, ungasabi isidumbu. Isidumbu asibulali muntu. Hlala naloso sidumbu lapho, ungenzi izinto eziwubulima, ungatsheli umuntu sithandwa sami indaba yaloso sidumbu. Usefikile kuJumaima la endlini yami. Ngizama ukucabanga. Kodwa indaba esoyithini le? Sibiza amaphoyisa. If lesidumbu siyasithatha, siyosigqiba. Asazi ukuthi lo bastard esidila naye udangerous kanjani. Indaba esoyithini le? Phela nasi isidumbu abantu bavukile manje sekuyintatha. Abantu bazovuka ngeintatha babona indaba yesidumbu mase kuba yibig deal. Big deal. Sikhulu sishone ekhalakatha kanjalo nje. Into esoyithini le? Ngeke mina ngifuna ukubhadla ejele. Angifuni nje mina ukuboshwa, ngimuhle kangaka. Ngeke ngikwazi mina ukuyejela, ngeke ngikwazi ijele akusile nje labantu abafana nami. Sokwenze njani Jumaima? Mina ngicabanga ukuthi sifonela amaphoyisa. Uyazizwa uthini Jumaima? Sifonela amaphoyisa, mina ngiboshwe, kuboshwe mina. Angisho wena uyazi ukuthi elakhe igama ngelingene nje lesidumbu sitholakala endlini yami, ufuna kuboshwe mina Jumaima? Lalela sithandwa sami, akekho umuntu ozoboshwa la. Akekho sithandwa sami umuntu ozoboshwa. Angithi mangabe sithinta thina lo muntu simdubule ngomjovo. And samthinta ngamagaloves. Besigqoka amagaloves mangabe sithinta lo muntu, azange samthinta ngemuno yethu. Wena imino yakho ikhona ngoba uvuke elele phezu kwakho, wamdudula lo muntu. Wena Jumaima uthe nje lo muntu limit yakhe izomvusa, lo mjovo wakho uzovuka after some few hours. Kwenzakala kanjani ukuthi angavuki ke manje lo muntu ufile?
Ey sithandwa sami, nabangazi mhlawumbe lo muntu uno-allergy kulo mjovo wethu. Angisho ukubone mabuye esibhedlela bathi are you allergic, unali allergy na? Maybe uno-allergic lo muntu sithandwa sami, angazi nami. Shukuthi emva kokubiza amaphoyisa asigcine esikholeliwe ukuthi lento lesishoyo iyiqiniso. Sangaboshwa kanjalo saphuma discharge kuyona yonke le ndaba le. Into ebuhlungu ke ukuthi labantu laba abahlobene nalomuntu lo esamdubula ngomjovo kanti umjovo allergic kuwona uzovela nombulali lo muntu uzovela umngqashise azashone. Abantu bakhona ke sebethi basifuna isamba esithize semali ukuze sikhokhe impilo yalo muntu. Saqhwashuluza ke mina nesithandwa sami uJumaima sizama ukuthola le mali yalo muntu. Saba under pressure kakhulu. Kungekho nakuyicela ngisho nasendodeni yami le mali. uJumaima wagcina eseqhamuka nelinye iplan. Iplan lakhona ke leliqhamuke noJumaima. Kwakuyiplan lokuthi akufakelwe indoda yami something. Lento leyo izoyenza indoda yami ihlezi nje iba nesifo sokuwa. Ingqashi ibe nesifo sokuwa. Mangabe esibhedlela kwenziwa ama test kuthiwa nje ababoni lutho. uJumaima benento yakhe untraceable. Maseke indoda yami sixakiwe yilento le ngoba njengomuntu osebenza ngomzimba wakhe. Mase siyamthatha simnyise sangomeni. Ayiswe yimini sangomeni. Mesifika kanti izangoma esizoya kuzona izangoma ezu3 ethunywe 18 zonke izangoma zithi akathathe isithembu lendoda. Intombazane ayoyifica yokuqala eminyango wakhe igqoka impahla ezimhlophe ekseni ngakusasa emva kwelanga elithize. Iyona ntombazane leyo okuyomela athathe naye isithembu ashade naye aphinda ashade nami in community of property because yena ntombazane leyo ethunyelwa amadlozi kuyena. Hayike Nkosi yami bakithi umyeni wami naye ezama ukuphilisa impilo yakhe. Wavela newashada sobabilike noJumaima in community of property ngelanga elilodwa cabanga. Seshadile ke noJumaima iplan yethu was ukuthi sizoshada mangabe siqeda ukushada maseke siya divorce nale ndoda ngoba shade in community of property mase sithola imali sikwazi ukuthi sikhokhele ikolodo zalomuntu lozi ayifunayo mase siyakwazi ukuthi siqhubeke nempilo yethu njengeyithandani emva komshado. Bekungekho mnandi ukuthi sirobhe indoda yenkosi engenacala kodwa ke nathi besi under pressure nazi igebengu bezifuna la imali yazo. Sesishadile ke manje sesishade nalendoda ke le ndoda isifo sokuthi iwe siqhubeke hayibo madoda kanti imithi yaJumaima yenze kanjani why isifo sokusala lendoda ukuthi iwe siqhubeke. Ngicela ukunitshela ukuthi le ndoda yahamba in private ihlohlo uJumaima ukuthi ayihambe ibuyele kule nyanga zayo zasekuqaleni ihambe yodwa. Mangabe ifika ke inyangeni zasekuqaleni ifike ke indoda inyanga zitshela ukuthi uyabona lo mfazi lo wesibili uJumaima owumkhethelwa amadlozi kuzomela ukuthi umyeke kuzomela ukuthi uyeke lo wokuqala uthandana naye usale nalo wesibili uJumaima and kuzomela ukuthi wenze iplan yokuthi umdivorce lo omunye umdivorce usale nalo uJumaima. Kanti yonke lonto leyo kwakwamaplan aJumaima uJumaima watshena lozo inyanga ukuthi ayitshene le ndoda lokho. Ziqhubeka futhi inyanga zisho ukuthi lo nkosikazi lo omunye uyokuthathela lonke labafazi njengoba bebabili muba divorce bazokuthathela ingxenye yefa lakhe eliningi. Kungcono ukuthi lo ozomdivorce ungamazisi ukuthi into eqhamuke enyangeni umtshele nje ukuthi hayi awusamthandi before umdivorce kuyomela ukuthi ushintshe zonke into zakho uyishiyele kulomunye umfazi lo ongeke uze umdivorce before udivorce lo munye. Ayike sathi mesiqeda ukushada nje sisasemaplanini ke mina nomuntu wami uJumaima uthi soyidivorce le ndoda le sithathe yonke imali mase ke
imali edivorce angisokhokha ikoloto zale igebengu ezifuna imali ngoba sicelile sasisicela zisinikeze amalanganyana kanti indoda yami yayisikhekelezile ngemuva yenza njengokuadviswa yinyanga yashintsha lonke ifa layo yalishiya yalibeka ezandleni zikaJumaima. And then uJumaima ngicela ukuntshela ukuthi indoda yami siyangidivorce, indoda yami ayisana lutho. Only to find ukuthi yonke lento le it was a scam from day one, from the day uJumaima ezongishela ehlangana nami emoli. Jumaima was never in love. Bekasetholile yonke information ngami, esethole ifayela ngami ukuthi nginokuthanda amantombazane kodwa nginesoka elinemali engicashe ngalo, kodwa iweakness yami enkulu empilweni umuntu wesifazane. Shukuthi mina ngiskenyiwe ngothando, ngiskenywe uJumaima. Konke lezi zinto zeyinyanga nani like uJumaima bengizwela ukuthi umuntu wami, bengizizwa sisemathandweni naye, bengizizwe ngathi angikaze ngithandwe. Yabona lonke lo thanda ade nginikeza lona, it was part of iscam sakhe, bekuyiplan. Ama-scammers phela ahlukahlukene, khona ama-scammers anesineke aziyo ukuthi azokusebenza at the end of the day wona azogaina kakhulu. uJumaima-ke loyo wangisebenza, wangigubha engathi ugubha imayini, wayiplana yonke lento, wayiprepare. Mina ngokwe-character yami I will never ukuthi ngijikele umuntu enginayo ngiplana ukumrobha nani, but because uJumaima bekaqhamuke prepared, eyiplanelile yonke lento le, iyona ndlela-ke uJumaima amenenja ukungiskema ngayo. Sizoyibeka lapho-ke indaba yethu okwanamhlanje. Ngizothi Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nihambe niyosifollowisha on our YouTube channel Buzz SA. Niphinde nisifollowishe on Facebook Buzz SA as well as Instagram and TikTok. Siyanthanda kakhulu.